ayikho indoda enomfazi eno-six pack zonke lezi zinja lezi enama-six pack imigodi ngoba lukunjalo ayiningi la kuleli zwe lakithi ama-six pack. hayi ndaba zethu mana ngokuthi akuyona i-six pack lela ndaba mina nginemboka ufake ilunga lomunye la mana ndaba zethu ayikho indoda ene-six pack kwaZulu Ngicala lo muntu umfazi akanayo akaphakelwa muntu ulambile lo muntu loyo yona imikahle phela wathi iyaphaka. awunayo i-six pack wena awunayo wena i-six pack Wena unangibaba wakho. ungasiqeqise sibuka mana unesisa se-right komba ukuthi uyadla komba ukuthi uyaphila uyabona mina ngaletha ngisho isigoro esinengane engakamkhaya uyazwana ngeke silunge kimi ngamanje ngutshela mina umuntu oqukula insimbi ithule zinganyakazi mina ngiyanyakaza ngomuntu mina ngeke Suka. Buka. bavo Uthanga kushaya. uyadedlala awubedlala awushayi igama mina Hawu mama uyalona abantu abadala. Hawu buka ikhanda. uyabona mangingama lo muntu lo angithi bese ngithi nje nezenqa angayola ngaphesha kwaleya moto leya Akubona kushaya ngakwethu manje khona umbuzo engikhohlwe Hawu uthe uthathe ifatu wakho ubaleke. ngeke abayidla ngayintelezi Hayi awuke uyahamba manje ujayi. awuzongibona ngimoshela ukudla Nempatho mkhulu. mina ngiyanisapota nami nge-podcast abhali usapota ngenhliziyo hayi yaphusha